Haleluya, ngiyalibingelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu nangalesikhathi kusihlwa sekusa. Ngithi asimbonge uNkulunkulu okuNkulunkulu othembekileyo, othembeke ngayikhathi zonke. Kafushane-ke sesambonga uNkulunkulu. Kuningi okusi-challenge-ayo, sibone isidingo sokubonga uNkulunkulu wethu. Ukubonga uNkulunkulu akunasikhathi, kodwa kuyaphoqa ukuthi simbonge nje. Isimo siyavuma or isimo asivumi, kuyasiphoqa ukuthi sibonge uNkulunkulu. And-ke uma sabazalwane kusiphoqa ukuthi simbonge, simkhonze ukuze kuze kuthi nongakholwayo, abangakholwayo, abangasiboni isidingo sokumbona uNkulunkulu emuhle, kuze kufika khona nabo bekwazi ukumbona, bebone nesidingo sokumbonga uNkulunkulu ngenxa yobana yami nawe. Kafushane-ke sizoya ezweni, kunezwe engifuna ukulishera kafushane. uNkulunkulu alibekile enhlizweni yami. Kafushane nje sizofunda, sizwe ukuthi ufuna ukuthini uNkulunkulu ngalo. Okay, sizoya kulona njengamanje. Okay, incwadi esizoyifunda itholakala kuLuka chapter 19 verse 10. Ithi ukuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Izwi elikhona-ke ngizimisela ukuthi ngisilishare. Uma kukhulunywa ngendodana, kukhulunywa ngoJesu, ukuthi uJesu into ayeyizele noma into eyenza ukuthi imenze abe kithi la emhlabeni, esezulwini, esey'ndaweni zonke. Isizathu ukuthi nje eze ukuzofuna, which means kukhona lokho okulahlekile okufanele kuthulakalile, and phinde futhi kwasindiswa, okusho ukuthi lokho kuzofunwa kusengozini yokuthi uma kungatholakali kusengozini yokufa. Njengoba lithi le Nkosi indodana ize ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Ngezindlela kukhona labo kukhona abasengozini, abasenkingeni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. I'm one of those abathi uNkulunkulu wafika empilweni yakhe wangisiza. Ngiyasho namhla ngithi ngiyafakaza ukuthi uNkulunkulu wayisiza impilo yami. Ngangilahlekile nami wangifuna uJesu, engifunela ukuthi ngisindiswe, ngoba ngangilahlekile. Nangempela wangithola ngasindiswa. So njengoba ngishare lelizwi elithi ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Kahle kahle mntaka baba, uNkulunkulu concern ngawe. Your lifestyle iyaveza ukuthi wena ulahlekile. Njengoba lithi uzele nokuzosindisa, okusho ukuthi usengozini wena ulengele kufeni wena. uJesu uyazi-avela kulesikhathi. uJesu ufuna ukukusindisa. Okwakho wena akusasiza, akusadingi ukuhlakanipha kwakho nokwazi kwakho, kodwa kudimanda wena
ukuthi wena ubone isidingo sokwamukela uJesu, ngoba kuJesu kukhona ukuphila. Njengoba lithi izwi lenkosi indodana ize ukufuna okulahlekileyo, yabo, izele ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. So kungakuhle ukuthi ubalekele kuJesu. Akukho okunye singakwazi ukukhuluma ngako ngaphandle ukuthi ngiveze ukuthi ongabalekela kukona kukodwa. Njengoba kuthiwa indodana, incwadi lena uLuka chapter 19 verse 10, le ncwadi esifundayo, ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Umusa uNkulunkulu awuvezayo ukuthi uJesu khona kungenza ukuthi ziningi izinto ezikwenze wayithola usulahlekile. Namhlanje wenza izinto nawe ungayitshela ukuthi uyokuzenza. Impilo yakhe imess up nje namhlanje kuyimanje. Awunaka ukuphumula nje, awunakuthula ngenxa ukuthi impilo ikubeke la ungakaze wacabanga khona. Kodwa engizokusho namhlanje kodwa nangalesikhathi, akonakele lutho, ngoba wena kahle ula ukhona ubungazi ukuthi khona isolution. Isolution engubana enguJesu Kristu ophilayo waseNazaretha. Kuzokusiza ke, kungakusiza ngekunesiqinisekiso sokuthi ungeza kuJesu. Ngoba uJesu injongo yakhe ukukusindisa. Kahle ulahlekile, njengoba lithi izwi lenkosi, ngokuba indodana yomuntu ize ukuzofuna nokusinda. Umuntu ofuna umuntu olahlekile. uJesu concern ukuthi ke ngabe uconcern ngehlathi olahleke kulona, ngoba nje ulahlekile nje akakuboni. Futhi wena usehlathini, wena you are exactly when uAdam noEva sebedle ina isibedle isithele ensimini, balahleke ebusweni bomhlaba ngenxa yesono abasebesidlile. Sebeyazibona ukuthi kahle benze icala, sebenqunu kwabaphoqa ukuthi benjani bahambe bayocasha. Incwadi kaGenesis leyo. Kwaphoqa uNkulunkulu manje ukuthi ehle ezulwini abafuni. Adam ukephi na? Akashonga ukuthi Eva, what Adam ukephi na? Okay, so uyasho kuAdam, ngikhona Nkosi, naku ngilana. Ukwenze nje, uyabona ukuthi kwenze njani? Kufanele ngabe usho into straight, ufanele ngabe uthi nje sidlile. Usethu Adam no, kungenxa yalomuntu osifazane ongifaka esilingweni. Kodwa ipoint engikulona, balahleka ngenxa yesono. So njengoba uJesu eze kuzofuna, kahle uzofuna wena, ubona ulahlekile wena. Ulahlekile ngenxa yesono, nembeza wakho uyazi nonembeza wakho ukuthi kahle inkinga into enza ukuthi ulahleke ungabonakali ingenxa yesono ongene kuso. Engeke ngizimenshine ngamagama wa isono. Nokuthi wena awumkhonzi uNkulunkulu, nakona lokho nje akukho right, kuyisono nakona lokho. Kanti injongo kaNkulunkulu medala umuntu emhlabeni, umdalela ukuthi akamkhona. uNkulunkulu udinga ukupraiswa now and then. Impilo yomuntu, uNkulunkulu udala umuntu ukuthi akamkhonze impilo yakhe yonke, ngokwenza kahle okuveza izithelo zokuthi uNkulunkulu uNkulunkulu wezithelo, uNkulunkulu wenkazimulo, uNkulunkulu wobuhle bodwa. Yabo, so ngizama ukusho ukuthi ke kafushane ke uJesu uzele wena la ukuzokusindisa. Ulahlekile vele wena, you need to admit ukuthi wena unjani, ulahlekile. Ubukholwa kamnandi, all right, but izafika uNkulunkulu uyaunderstanda isimo okusona njengamanje. Uyaunderstanda uNkulunkulu wethu abesethu uJesu futhi meseveza umusa wakhe ngokaJohane la khona esethi ke manje uJohane, nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Usethi lapho uJesu, phonsani kumina. Ukhuluma nomuntu
olahlekile, ukhuluma lo muntu afuna ukumsindisa, yabo, ukhuluma nawe njengoba lithi izwi lenkosi ngoba indodana yomuntu izele ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Njengoba esethi lapho kuJohane, nina nonke nikhathe neniselo, ukhuluma nawe wena olahlekile, ufuna ukukusindisa. Ukusinda kwami nawe ukuthi sithathe imithwalo yethu, iy'nkinga zethu ezisixabanisa noNkulunkulu siyiphonse kuJesu, ngoba futhi uyena vese lo ofikile njani ozofuna okulahlekile nokusindisa okulahlekileyo, ukuze sibe nokuthula noqobo lwakho noqobo lwami kanye noNkulunkulu. Kubiza ukuthi silungise indaba yethu. Ilungiswa ngobani indaba yomuntu na? Ukuthi yena abuyele kuJesu, amukele uJesu ukuvuma izono zakho. Umuntu ukuthi avume izono, uthi ngambe ngonile lana njengoba no-Adamu noma angafunanga ukuthi athi direct kuyena, kodwa wazivuma isono sakho ukuthi okay, yilona onginikeze yena. Obvious verse uma ethi yilweyana, obvious uma ekhomba u-Adamu u-Eva, usayekhomba naye vele. uNkulunkulu udinga lonto ukuthi kahle is to admit ukona kwethu esikwenzileyo, akukho okunye akudingayo, then bese kuba ukuthethelelwa nokukhululwa. Haleluya, nokukhululwa kithina qobo lwethu. Ilokho okudinga uNkulunkulu Luka chapter 19 verse 10, ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Woza kuJesu mntaka baba, usebonile ukuthi wena njani ulahlekile, kuzokusiza ukubuyela back enkosini, kuzokusiza ukuthi uphonse imithwalo yakho, ubuyele uphonse imithwalo yakho kuJesu, ukulindela uJesu ukuthi akuthwalele yona. Ngokuba uma ungakwenzi lokho, kunengozi yokufa ezayo, uzokuyekela uNkulunkulu ekoneni kwakho. La khona masiya kuRomans chapter 8 verse 6 ethi ukunaka okwenyama kungubutha. Yayizo indaba la ikhona. Uma uzoba ne-ignorance wena, uNkulunkulu ekhuluma ungezomnaka ngenxa yokuzazi kwakho, ngenxa ye-pride, kuzongena ubutha empilweni yakho, uzokufa. Bese zothi kungubutha, bese kuthi ukunaka okwenyama ukunaka okwenyama kungukufa. Ukunaka okwenyama kuyini? Kungubutha, kanye nokunaka okwenyama futhi kuyini? Kungukufa. Majina ukufa uNkulunkulu eqhelile empilweni yakho. Kanti umuntu akafi nje ukufa lokho kufa ukuthi usefile, kodwa umuntu uyafa ephila esahamba. Haleluya, ehambe ephila, kodwa uNkulunkulu esengasekho kuyena. Impilo yomuntu noma kuthiwa esemhlabeni iphelele, impilo yomuntu esemhlabeni isahamba ngokuba amukela inkosi isenhlizweni yakhe, ngapha ebuza ubukhona baNkulunkulu bomnandi enhlizweni yakhe, emuza uNkulunkulu. Ukuphelela kwempilo yomuntu ke kufanele ahambe uNkulunkulu kuye ngaphakathi, enokuthula nokwenama. Kutholakala kanjani ukuthula nokwenama? Ngokuthi wena wamukela bana uJesu njengoNkosi nomsindisi. Sasingcolile, sasinezono, sasiyinkinga, kwakunzima kakhulu uJesu engakafinyeleli empilweni zethu. Njengoba ngifakaza ngishumayela kanje, ngenzelwa umusa ngoba ngangigqilazekile, isimo sami singekho right. Wafika uJesu wangenzela umusa. Nawe mntaka baba kafushane, uJesu uyakuthanda, uJesu khona udinga ukuthi wena njani umamukele njengani, njengenkosi, abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Romans chapter 10 verse 9, uma ungivuma ngomlomo ukholwa enhlizweni ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, angithola uyakusindiswa. Ngezindlela egcina kwawo konke wena ukuthi wena uvume ngomlomo wakho, ukholwe enhlizweni yakho. Sikhuluma la kumsuku iphathi yokuguqula kwempilo yakho nje, ukuthi manje izono zakade unazo njani ziphonsa olwandle.
ngokuthi wena uvume ngomlomo wakho kodwa ukholwa enhlizweni yakho, ngoba akwanele phela ukuvuma ngomlomo kodwa enhlizweni njani ungakholwa. Kufanele ibalance lento. Bese zothi izwi lenkosi kuba yini ukusindiswa. Kanti ngokalokha uchapter 19 verse 10 uthi ngokuba indodana yomuntu izokufuna nani nokusindisa. Kanti nalana la ku Romans chapter 10 verse 9 ngoba uma uvuma ngomlomo ukholwa enhlizweni ukuthi uNkulunkulu wamvusa abafileyo uyakusindiswa. Uyazi indaba la ikhona, uyakusindiswa. Bese siyalana kulona kuJohane la khona uJesu phonsana kumina yonke imithwalo yini mina njani ngizakunikhulula, ngiyakuyithwala, ngiyakunikhulula. Uma ichaza ukuthi uyakusindisa, uyakusindisa esisindweni okusona. Ukukhulula kusho ukusinda. Daka baba sengivala kuyokusebenzela ukuza kuJesu, kuyokusiza ukumamukela uJesu. Uma kade ulimele enkosini kuyokusebenzela ukuzibuyisela enkosini. Uphinde futhi impilo yokukhululeka emnandi usho ukuthi ngizokuthula nokwenama kuphina enhlizweni nami kwayisholo iculo. Ngizwa ukuthula nokwenama enhlizweni yami. Umuntu loyo oyizwayo lento ngaphakathi. So uNkulunkulu ukhona ke kuwe again to restore iculo elisha, iculo elidala kodwa lizoba lisha ukuthi ngizokuthula nokwenama kuphina enhlizweni yami. Haleluya. uJesu khona ukukusiza again. Uma ungangazi umamukela uJesu isikhathi lesi ophiwa sona uthi ke manje mamukeleke lo Jesu ke manje ke khona nawe uzokwenzelwa umusa usaphile emhlabeni, ngoba isono siyagqilaza, isono siyabulala. Sikhulule nje ubusibona sekanje sikhulushumala nje bese igqilaza bese igqile bekonakele kakhulu. uJesu yakubiza namhlanje, uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, uza kusindiswa. Sengigcina sesothandaza ngixolise ke nevideo emnyama ngiphezulu lapha ngisemsebenzini nje manje. Sibhekile siyasebenza ngishumela nje kanje, ngibheke nezigebengu lapha phansi siphezulu sibuka lapha ulwandle abantu abagila imikhuba yonke siyasebenza. Sengithi ngithathe leli thuba leli ukuthi ngiveze le message le ukuthi uJesu uyakudinga, uNkulunkulu akagive up. Woza kuJesu mntaka baba, uyakuthanda uJesu. uSipho Danisa lo inceko umfundisi ungagogodile kodwa umfundisi ngokubizo kuphela. Ngeke ngithi I'm a pastor by calling. Wayisiza uNkulunkulu impilo yami, wayisebenza kakhulu kwakonakele ukubi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sivaleni amehlo ngithandaze. Baba egameni lika Jesu Kristu oyinkosi ephakemeyo uthembekile nangumlaleli uNkulunkulu wethu kakhulu, mgcwalise mbuyisele izinto zakhe usathana intshotshileyo ngegama nangegazi lika Jesu siveze sibonakalise umoya weqiniso in the name of Jesus Christ. Baba ongcweluzele wena uzosindisa, uzofuna ukusindisa okulahlekileyo uNkulunkulu wethu. Baba unamandla ongengedelela ngegama nangegazi lika Jesu sisize moya weqiniso, size uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu Kristu, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ongcwele. Uthona Nkosi awusozwa siyekela egameni lika Jesu sibonakalise njalo in the name of Jesus Christ. We thank you Lord. Amen.